So skiphani. Hayi keep lutho. Hayibo wenzani manje? Hawu I thought nawe Hayi wena ubutothelani? Uzenza itotist. awuyini manje awukahle wena. Hayi no angifuni. Hayibo usini ngoba kuyona phela yami le number le. Bekaba le number eseve ngokuthi honey bee ene love emoji la. Hayibo iyiphi le? Ethi ngibone. Nayi ungenze ngathi awuyazi. Honey bee. Oh! Sewuyayibona manje. Babakhe avuthanda na ukuthathela izinto phezulu. Relax. No angeke ngirelax angithile ungitshele ukuthi yena yaba le number le eseve ngo love ono emoji ethi honey bee. Oh no, omunye nje ubhuti lo odayisa uju. So that's why ngimsende ngo-honey bee ngoba vele usebenza ngoju yabo. Okay bese ubee wona-ke uchazani la. Babakhe nawuvele ufuna iy'nkinga nje la engekho khona. No ngiphendule. Hawu ubee uchaza inyosi njengesizulu lokho ngidizayo ukuhlala kujo. So lo bhuti ngimseve kanjalo ngathi honey bee. Hey wena sine wena ulavu-ke wena lo love la i-love emoji le ichaza ukuthini yona. Nkosami babakhe engani ulove uchaza uthando. Ngiyalithanda mina uju. Sine kusukela nini wena uthanda uju manje ngoba phela wathi uju lokuphathisa ngenyongo. Hawu ngangisho nini mina leyo nto? Athi ngiyifonele le number. Hawu babakhe wayifonela manje. Ubani umbali? Yini ubuzelani? Ngoba ngifuna ukwazi. Ukwazi wapi manje lo ukhuluma ngaye? Hayibo mina babakhe bengibuza ukuthi ubani lo mbali ofonayo. Sewujola nokwazi wena manje ngingabazi. Hayi babakhe mina ngijolele bengibuza ukuthi yini manje? Yini manje yini? Angijoleli mina bengibuza. Hawu uyangijwayela wena sambe ungaze ungicasule mina. Hawu kodwa